Khuluma uthi umoya engcwele kimi asikukhulekise kube sengathi thina sifuna into engathi iwukhiye noma izikhiye ezindala size sithola izikhiye zasejele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uma sifuna izikhiye zasejele kunento elicala ezohamba ihambe ikuthinte noma ikuvukele wena, kube sengathi namanje uyakhombeka uthi wenza into ekanjena noma into ekanjena, uvukelwe into engathi amacala akulandele. Uma usathi usekhona bengizosho maybe ngisesigodlweni ngithi mina yazi ngabe sifuna uzibani. Kunomuntu okwakhela uzungu, kodwa manje angeke sesisho igama lomuntu silidalule emsakazweni, kodwa kunomuntu njengamanje okwakhela uzungu noma ukuphehlela uzungu something ngathi namanje kodwa qobo ungathola wena kodwa usufremiwe kuthiwa wena ulale nentombazana ngenkani, ngoba namanje ekhaya kini ukhona umuntu owadlula emhlabeni kade eboshiwe wangaligeza leli jele. Manje wena umuntu ohamba ngathi uzilile noma uhamba ngathi unefe elimnyama. Uma nenza ideal nabantu imali, uma sekufika emaphetheleni ukuthi kufanele kukhokhelwa imali, wena iyaphuma imali noma bahambe bakukhethe ngaphandle. Into zakho ayihlangani, befanele ngabe ukude manje ngempilo kodwa ume endaweni eyodwa. Nkosizulu, kulokhu baba seke wakubeka, ngizobhekisisa isimeni ngithi ngisibheke esiqondenene nokwenzeka emzimbeni wakho. Umuntu ukhuluma ngesimo seyindlebe lapho ezihambe zilume, kuthiwa la emahlombe wakho kukhona lokusinda lokho khona, kanti ke silalisisa emuva la eqolo la esithola khona ibala ekukhandeka khona ukushisa. Kukhulunywa la kimi ngesimo sezinyawo, kuthiwa uphathwe isimo sezinyawo eziye zibe ndikindiki, kukhona lokhu